Sithule kanjalo manje. Shwele baba ngiyavume emhlabeni. Ngiyavuma. Shwele baba. Shwele baba ngiyavuma. Ithi shwele baba ngiyavume emhlabeni. Ngiyavuma. Shwele baba. Shwele baba ngiyavuma. Ngizawungena ngikukhola ngembulumo ngangikuphu. Hothi iqovu lamntana. Manje basuke bathi angizokhuluma ngesihloko semfundo ngiyabona imfundo sazobhekana. Ubona imfundo nenkolo. Insizwe eziningi vele icabanga uma usukholwa awuseluthobe. Mawusufundile usunamajazi ke kwazi ukuthi wena awuselutho. Kubalulekile ukuthi ngiqale ngithiwa kukhona abantwana ngaphansi kwethu siyathokoza kakhulu nathi kuba semkhoneni okhosi. Bese sibingelela obaba bakhona kubantu bethu ngeke imbuka nempandla zikhona. Noma ngithathe leso sibusiso nje ngoba lokho kukodwa kusho ukuthi sizingane kubantu abadala. Bese ngithobeka futhi kwanewethu wabonile abakhona phakathi kwethu ngiyabona uzwide lapha omunye wabantu esinabo kwipanel ubaba ugadla uNxumalo omunye ubhuti kimi abadala engimama babo hayi nje ubhuti abanewethu lapha ngimangalalela base mdala ngifuna ukufana naye cishe ngakho konke ngaphandle nehokodo kodwa ngifuna naye bese ngibekela abantu bethu esigumeni MC ngiyathola ukubona nginonke futhi siyathola lo mkhankaso nawuqala awuncane mkhulu kakhulu ngoba kade sixoxa lapha eminyango kulo 3 minutes enginawo sikhala ngezwi lendoda elingasezwakala isidalo enganeni esakhulayo. Uyizwe ingane ikhuluma noma ikhomenta nje lapho ukuthi awukhomentisa kodade wabi ukuthi malama. Ukuzokubeka ukuthi awunina nje qho. Kodwa izwi lendoda lisekho isibonelo sakhe esihle. Isibonelo nje sakhe esihle athi mina umawa bayikhokonke. Angifuni leligama lizwakale ngokungazi ukuthi ngibukela noma ngidicilela umsebenzi omuhle owenziwa abantu besifazane emva kokuthi thina zinja silahle ingane zethu. Kukhulu umsebenzi owenziwa abantu besifazane besiphipha besikhulisa besigqokise sifuna ubaba engekho. Sigcine ngempela usize sikhuluma ukuthi awukwashoda ngayise kwazi kwaba sigcineni lokho. Manje ke lesi sifumu sizele lezo zinto ezinjengalezo zokuthi okungenani ke singomalume kulabafana singobhuti abadala singobaba sikhulume bese kuba kuyo umfana ukuthi uyayithathela. Siyabonga kakhulu ngathi asekhaya ngalomsebenzi onjalo ningabe nisawuyeka usuku kini usuka kubantu engabaqondi nengabazi futhi ngisho ukuthi bangakanani kodwa sengingasho ngithi bakhulu. Nginikezwe isihloko lapha ukuthi angizokhuluma ngokubaluleka kwemfundo. Kusho manje ngifuna ngikhulume ngesingisi. Kusho manje ngifuna ngithi ladies and gentlemen. Ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi imfundo isingisi. Kodwa ke mina angizukuvuma ukuthi imfundo isingisi nabezitha. Kimina imfundo ibiza ngobuhlakani obuqoqwa over a period of time. Ngiyajabula ukuthi kukhona igqomo zemfundo lapha. Ukunabafana abancane ukuthi makusibuka nje kufisa ukufana nathi ngelinye ilanga. Mhlawumbe umuntu akaveze cha abakejanga abanethu laba mabetha ukukhuluma ngezemfundo. Ngifundile sterek. Ngifundile sterek ngaba yi-prefect ngisho lesikole. Yimi washaya insimbi, shithi period ngithi qenqa uthisha manje afuna ukuphuma ukuthi sekungena i-economics ephuma. Ngo-1999 ngangifunda umatric. Okay, abanye abantu pho yini wafresh kanje angiyijahanga izinto zabantu abadala. Sando ngiqala nje.
ngaqeda ngo-1999 ngaphuma ngayongena e-university 2000 ngenza my national diploma in accounting ngaqeda ngo-2002 ngiyisifundiswa lesi sokugcina nje angigcinanga lapho kubalulekile ukuthi before ngikhulume ngemfundo ngokhona ozobuza ukuthi ukhuluma la uyazelaphi imfundo ngikuveze lokho ukuthi ngagogoda kwi-accounting e-TUT ngaphuma ngaya e-UNISA ngiyokwenza i-BCom. Funa ukubamsiza lokho? I am an accountant by qualification. I have also even worked as an accountant, not just anywhere. Ngiyabona ukuthi wase-FNB angisakubali la ase-FNB aba-branch manager sengiyakubuka nje lokho. Akithi kuthiwa ngizokhuluma ngemfundo kunolwazi. Funeka le nto ngiyiveze ngize ngiphakamele nje. Angisakubali lokhu branch manager. Funeka ngihambe nawe ngiyofika nawe e-Anglo Platinum. I-company le which is listed second kwi-London Stock Exchange. Mshiye ku-Johannesburg Stock Exchange lofunda ngaye wena la. London Stock Exchange ngisebenza lapho as a senior accountant. Ngizama ukuveza ukuthi ngifuna ukuthi uhlele lapho. Ngifuna ukuthi uhlele lapho ukuthi oh hayi no hayi bekufanele. Uba uyena. Ngafunda ngaze ngafika la engithi indlela esengifunde nesengicabanga ngayo isikwanele ukuthi sengamshiya umlungu. Angifuni ngisho ukuthi sengicabangisa komlungu ngiyazehlisa manje sengingenhla bathe ngingenhlanga ngingenta umlungu ngoba ngangenzelani lapho-ke ukubaluleka kwemfundo. Ukubaluleka kwemfundo kulesi sikhashana onginikeze sona umphathi wohlelo ukwenza ukwazi uku-under because imfundo le esishoyo academic yafika nesitha. Sazingekho iy'kole ngale ndlela esisazi ngayo thina sasazi ukuthi umfana uyabuthwa. Kwakuyisikole sokuqala leso esasikutshela ukuthi umfana uyabuthwa uma esebuthiwe khona lento ekuthiwa i-authority. I-authority-ke ongenhla kwakho sonke esithatha izwi lakhe ukuthi siyathanda noma sithandi noma lesisebenzela noma siyamethemba ukuthi lento aseyishilo iyiyo. Kade sihamba ngayo ngaleso sikhathi ifana neyomntwana omncane ongena emotweni kayise angene zithi ziningi ingozi zomgaqo ezenzakalayo ezisangenzeka nani manje njengoba engene emotweni kayise athi angena lane athi vele uma kungenzeka ingozi kusoba ukuthi ngoba phela ingozi ziyenzeka kodwa mina ubaba ngiyamenjani ngiyamethemba kuthi noma kwenzeka iphutha endleleni ubaba bedriver ngayo athi hayi lenzekile ngoba amaphutha njani ayenze lalinjalo izwi lengqwele kithi kwakuyena ukuthi nje uma eseshilo ubhuti ukuthi bafana ningangeni la ngisho siswa kanjani kwala ngithi usushiswa ukushiswayo ufuna ukuthi hey wena bese kuba ukuthi futhi ubhuti usenjani seqedile futhi ukuthi ukhole imfundo yokuqala leyo thina esiyaziyo nesayibambayo ukuthi bayingaseko ngizama ukushushumbisa yami i-agenda nami fast ukuthi nami ngiyayiphuthumisa engazafiki uma esefikile ubhuti sengiyaqala sengiyahlehla usengayifaka-ke yakhe i-agenda. Kodwa le mfundo ekuthiwa angizokhuluma ngayo la ile mfundo yasesikoleni yesingisi my nigga my dog yokuxegisa amabhlukwe bese siyitshela ukuthi ngoba sesikhuluma isingisi sesisikipha ngamakhala sesingcono uthi uya-check ukuthi le mfundo ifakeni ephaketheni lakho yabeka phezu kwetafula lakini nothing then ukuthi uyitshele nje ukuthi wena ungcono sithi masithi siyaku-check ukuthi ungcono ngani bese siyamfakazela lo othi kukhona abantu abacebecishe ngakho konke kodwa nje abashoda ngemali bacebile cishe banakho konke empilweni kodwa nje abashoda ngayo imali nezinto imali ethengwa ngazo bese kuba khona abantu abahlwempu ngale ndlela yokuthi kuvalwe ngehlahla akho muntu bahlwempu
bahlupheke ngalokuthi into abanayo iyodwa kuphela empilweni imali. Awumezi. Ngizokuphindela. Kukhona abantu abacebe ngalendlela yokuthi iyodwa kuphela into abashoda ngayo empilweni imali nezinto ezithengwa ngemali. Bese kuba khona abantu abahlupheka ngalendlela ukuthi umbhekile noma umlaleli ukuthi yahlupheka lenkabi isisizo kuphela ukuthi nani na lento ke ikvezela ngosobantu kukhona abantu abacabanga ukuthi imfundo iyacebisa. Imali ayinakwenza lutho nengcebo. Imfundo nezinto esizithola ngemfundo uma ingakakwazi ukuthi ikutshela ukuthi uyingane kunomunye, ingakakwenzi ukwazi ukwenza ukuthi uhloniphe abazali, uhloniphe nabadala kunawe, iseyizeleze number 1. Number 2, uma imfundo ingakakwazi ukwenza understand system ekulawulayo kulelizwe ohlala kulona, uyoba isigqila namajazi akhe u7. Usebenze usuke ekseni ngo8 o'clock uze uyophuma ngo6 ntambama usiqhoshela ngamajazi sithi siyacheck ukuthi wayegcina nini ingane zakho nomngakho. Use-ofisini uyivalele ufuna incwadi yabhalo usibanibani usuze wawudokotela kulesi sikole sabo. Ingane yakhe nje umngakho nje hayi ngiyayithumela nje imali ikhona isapha ntambama ubani wathi ukudla ukudla awuphisi hayi basuthi ubani wathi ukusutha ikhona bangaki banezisu zingaka zigcwele ukudla kodwa futhi akuqondile. Nawe lento ke vele mina kuloko ucacisela ukuthi ngithini wena. Aheke ucacisela thina sakhuliswa ngenkani. Sayifuna saze sayithola esingayitholanga namanje sisayifuna sisayithola. Futhi ngesikhathi ngisathi mina imfundo ibalekile futhi ngisathi imfundo inkulu inesidingo. Bese ngutshela ukuthi ayikhona konke imali ingakakwenzi lokho eyakwenza kuSteve Biko. Isibonelo nje lesi. Steve Biko omunye wabantu abamnyama owangena kuyo isystem eyayilawula abantu abamnyama ngaleso sikhathi efuna nje ukuyiqonda ukuthi ithini imithetho esilawula wangena wayifunda yonke wazi ngisho ukuyi-interpretela bona laba belungu abadala ababesinikeza yona wabehlula futhi ngayo imithetho yabo wangaboshwa yingakho bambulala ngale ndlela bambulala ngayo ngoba wayesebahlule kwisystem yabo. Uma imfundo ingakakwenzi lokho usayitshela ukuthi wena ucashe e-university ucashe ukuthi nje for the next 3 years ngibe ngithola u-NSFAS phela 3 years uyabuya uzoba nathi lapha ngaphandle uthi ufundile so what. Imfundo ayivumele ukuthi wena understand isystem esisebenza ngayo ubone ukuthi sirojwa kuphi. Mina ngiyakholwa abaningi bayazi ngiyakholwa mina futhi ngikholwa ngalendlela ukuthi ngicabanga ukukhona into okholwa fike lesi sigaba sami sokukholwa kodwa ngiyakwazi ukuyibona inkolo bese ingenza inyoni. Uyabatshela ngisho nengisotanani mana-ke nje kulokho nje ungakusho lokho. Nemfundo futhi ngiyakwazi ukuyibona masilethwa kimi siphethe i-agenda yokuserva umuntu othile ulowo sizofundela ukusebenzela lo siphile nembuzo ongibuza yona uzokusiza kule mbuzo ukuthi iqoqe linebulenzi emingaka ifroki amangaka amakontinenti akhona leyo nto ingisiza kule ndalela lapha ekhaya. Bese ngitokea ngiyibambe ngiyiphase bese nginoke kule minyaka ithile okufuneke nginoke kuyona. Ngifuna ukuthi-ke zingane zasekhaya kulento esiyishoyo esithi ukubaluleka kwemfundo kuqala asikhuthaze wonke umfana uma kuwukuthi la sizokhulisa abafana asikhuthaze wonke umfana okhona ngokubaluleka kokuya esikoleni. Ndonakazi
ukuthi akubona ukubaluleka kokuthi esikoleni siyonzana abuye eseyibambe kanje isystem akhuluma umfundisi esikoleni asho umfana wethu ukuthi uyagedla baba ikhuluma lecture uze le lecture iphethe imandate wrong ngabe yase west ingabe yase east siphume siyolungisa indawo zangakithi emakhaya kakhulukazi thina basemakhaya lezi ezilele manje zingamafusi akolutho silambile sihleli lapha ehostel sihleli lapha emalokishini kodwa amageta asefundile emakhaya asilima sitshali size sikhethe ukubamba inkunzi izinto zilule emakhaya because satshela ukuthi safunza umqondo ukuthi ukuhlala ekhaya ukuba umahlala i-agenda le efana nalento yafakwa ngempahla mhla England ilwa neChina sanikeza umqondo ukuthi impahla eziqhamuka eChina zingama-form indlela abalwa ngayo bebodwa ukwenzela ukuthi into yaseChina kuvele uyibuke ngenhloko nge-13 is-form nalento-ke yokuhlala ekhaya abelungu bayifaka ngenkani kuthini ukuthi kube sengathi ukuhlala ekhaya kuwukulahla ngoba benzetha uphuma ugijima uyosebenzela bona ithinto uhlele ekhaya wenzani nazi inkomo nangabafusi nazi imbuzi uphila impilo wena umfana unjani sengiyazi egcineni ngishawa ukuthi angisazange isikhathi engisinikeziwe ngizothinta nje kulezo indawana ezinjengalezo angifuni ukuthi imfundo siyibuke ngokungazi ukuthi izoshuthubeza ijozi noma umkhonto wensizwa kodwa kunalokho kuwo ukuthi ilijela ukuthi sikwazi ukuthi masilwa siyaphambili uhlobo lwensizwa nebutho esizoba nalo uqhubeleke ukuya phambili kube one uhlobo oli-understandayo imithetho elawula ukuphathwa kwalelizwe number 1 number 2 kube umuntu ozokwazi ukuthi umnotho wakhiwa kanjani number 1 usuwakhile how do you sustain that wealth wenza kanjani lo mnotho usuwakhile ungabusabhidlika ungabi ingcebo nje yesikhashana number 2 imfundo yakho ayikusizi ukuthi ukwazi ukudefend abantu bakini ema-boardroom because le mfundo osuke usuyitholile iyakuvumela ukuthi uyakwazi ukungena ema-boardroom uyokhuluma nabantu abakhulu abelungu siyangena lapha sesigqoka amasudu usungasifika ukuthi kusosayithini siyodefend abantu bakithi ema-boardroom siyobadefend emakhoti siyobadefend ama-institutions ahlukahlukene number 3 sikwazi ukuxoxa izindaba ney'tori zethu unapologetically siyixoxa nje clean and clear because sesiyenzile i-research through ama-channels a-right napropo siyenze i-research sibuye sizotshela insizwa zakucala bebesiphumphuthekisa ngokwe-research esengiyenzile sengithole ukuthi nokuthi akube i-research enjengaleyo ngale kwemfundo sinayo into ethi in future njengoba kubukeka sengathi kufuna ukukwenzeka kanjalo zethu kubukeka sengathi ukuthi i-South Africa sobe sesiyibuka nje kanjena sesingama-spectators kubekwa amakhosi kuthiwa seninde nkosi yaseNigeria sibe singabase-Afrika singabase-South Africa uthi uyayibuza ukuthi le nkosi iphethe obani ibaphethe ngamiphi umthetho uthola ukuthi siyabuka nje singama-spectators singamabutho kodwa futhi ayikho into esiyishoyo nento esingayenza seyiqalile le future engikhuluma ngayo angivaleke ngokuthi ngithi kimina usuke ungensizwa yalutho noma usuke ungafunde lutho uma imfundo yakho yenza thina esizinsizwa sithi ngingancame ngingafundi uma kuwukuthi kanti ukufunda kwenza ukuthi ube kanje abafana abaningi abangejayo ikakhulukazi lapha ey'nkundleni zokuxhumana abafana sithi basey'koleni ey'khungweni zemfundo ephakeme umuze khuluma ukuthi ungizela umqondo mina ngoba ngayi e-university ngiyakwazi ukuzoba ungizela umqondo wase-KZN lo ucabanga ukuthi siseletha niyetha lokufana lokhu impilo-ke imbi sengivala abantu bethu bangifundisa izinto eziwu-3 ngobunsizwa bathi number 1 ukusazisa ukuyigqaja nokuyiqha maze ngiqhamucikile nje ngitayimile isiqhukaquka somthondo lapho ngoba ufuna ungena kuyaphi kuba kwenzela bekophoselele yakhe isangoma ezivulele ebhayibhelini sizangoma zola ngesho uthi ngikade awuzalo ngekhathathi umzimkhani manje wafleshela umsebenzi
bakho uma ungakakwazi ukwenza ukuthi u-influence nomunye umuntu uthi ayiqhenye ngaye kusuke kuseyize Yes. ukuzazisa number 1. Number 2, bamfundisa ukuthi ukuba insizwa ukwazisa omunye umuntu. Uma se uvelile usizwa sibingelelana. Ukubingelelana ithuba lokuthandaza ndawonye. Yeah. Uma ngithi nje kuwena niyaphila mnewethu, kuningi ozama kuphendula ngakho la. Usangathi asiphili, awumsanda kudlulela ubaba, nginesifana esithile esingiphethe. Hayi mfowethu, uNkulunkulu nabavela kuqala abasize kulokho sedlule. Uyizizwe njani engabingeleli? Ngene nifike uqhudu. Khona abantu obusangaphila nebesangaphila kwena. Bingelele wazisa omunye umuntu, awukuthi kabe uzothi yabo bani. Hayi baba nqumalo. Konke uma engazazi njalo wena semthetho ozuthi. Wazothodosela mabaka. Angithi akazazi ukuthi yena. Sumkhumbuza wathi uzazi noma vela kushola qala utawu. Wena wasekuthakathakeni angeke kuyizizwe njalo ube namabala kube khona umuntu ohalela ngesikhwili. Mina nje umuntu ohalela ngesikhwili uyamhlanyela lo. Hayi njalo futhi ngoba ngemsaba yini ufuna ukuveza futhi lokho. Ingoba yikho ngisho neroom nje ukuthi ungathi uzomshayelana ibe umthando. Mina ngiyithanda. But kodwa phela futhi mase kwenzekile usasizafika lapho sekwengesinye futhi isihloko. But nje into yokuqala ithi ukuzazisa, ukwazisa omunye umuntu. Ukwazisa ke kwami indawo yende ngoba uhamba kuze kufake ngisho nokumthanda lo muntu. Kuze kufake nokumhlonipha lo muntu. Wathi sabamba lezi zinto zombili. Ngeke bephuze ungekho. Ngeke sebathengile sebawabekile amakhono. Ungenalutho ethethe ubuni awuzofika nalo ufune kaya kahle baba sicela ufunda sila. Uzofonela ufunda sila wethu masipalipala fika uthi nawe ubeke izathani benza twala ngayo kamera uthi ufike uthi 6 awubuthi uzawunyamona. Because basufikile unuka amnandi nithinelweni bafowethu. Hayi sirai. Sibangani nixabanelane nabantu impi izosiza ngani ayisekho insizwa kulezi zinsuku insizwa yayilapha insizwa ayisekho sokuphetha amagwala oboleka imibhakhe nobunsizwa bakho sothi siyazwana kodwa bamshaya ebhebeleni besamayo usefile bona. Sengwaleleke bafowethu ngicela ukubonga nje kakhulu ithuba ngoba esigungweni ngoba babanetha abadala nabo bonke abakhona. Ngicabanga ukuthi ngelinye lamalanga sizolokhu siyivezile nje siavailable futhi ukusiza bafowethu. Even nakuya kwelento yemfundo abanye bafowethu bayazi ukuthi mina nje ngilwela ukuthi uthi uqhubeke bayilento ufuna ukuba yona ngemva sikhona certificate esikwazi ukufaka la ufuna ukuya khona. Mina nje angeke mina kuthiwa ngisebenze uma sekuthiwa ngifuna ukusebenza ngoba certificate enginaso senza ukuthi ngisho nethalentanyana elincane nalo ngilibhekelele ukuthi ngenza kanjani wena ulikhokhele lelo talent. Uthi uyambuka nje ku YouTube uyambuka ku social media wenza yonke into mina ngapha kungena ini imali isikole leso. Ngilonke